Hello babukeli emakhaya. Welcome to another episode of Easy Meals with BNM. Igama lami ke ubukhosi Nhlakanipho Umchunu uSunshine uMaluba Bashaya. Igama lami nguNomthandazo ngabashoba. Yikho ukuthi mhlambe uma umixile i-taste ayisafani nephunga. Kodwa nje ngeke ngikushike. Bese kube lokho ke entothi esakhula ngakho emakhaya uthothi akizwe izipayice ezifancy kodwa nje yabona ucosha. Mina ngiyathumeka manje. Makuthiwa khona into efuneka ngaphandle. Yabona edolobheni hayi ngikhona. 5. Why uthi 5 ngangazwa mina taste vuthwe kahle. Asithembe ukuthi nawe uzayo uzophinde usithamele isiqephu sethu esilandelayo.